Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ofana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Babunze bandi yakubingelela uthi uJesu Kristu inkosi. Impela sonto manje akukho umuntu uthumelayo ama-messages. Ngiyakhumbula umgqibelo namhlanje izolo bekungolesihlanu, avaliwe ngolesine kwathiwa kuthunyelwa ama-message. So siyacela-ke bakithi yekani ukuqhubeka, yekani uba nenkani. Nanamhlanje-ke sisesemgwaqeni, asikho. Nanamhlanje sisemgwaqeni. Ngokugcinwa inkosi sikholwa ukuthi sofika ekhaya very late namhlanje kumgqibelo. Siyambonga-ke nokho uNkulunkulu osithandayo nosithandile. Kwangathi inkosi ngikubusisa lapho ukhona. Sisabuka-ke izwi layo. Sikhuluma-ke ngokukhuleka nokukholwa, prayer and faith. Sizofunda izwi lethu elingumgogodla, Marko chapter 11 verse 24. Singakafundi, asiguqeni bafethu sikhuleke. Kumnandi ukuguqela uNkulunkulu. Babolungileyo, babongcwele, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngalolu suku, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Thatha udumo uzidumise ngoba uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu oqonda izimo zonke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Niyakhumbula ukuthi sine-VN esinayo sitholile kulezi insukwana ezidlule la madimoni ebekhala ukuthi silibizelane kathathu leli gama. Nampo bazoliphinda, mayike waliphinda kathathu leyikhalela idimoni. Hawu Nkosi yami, mayike waliphinda kathathu sizophela. uNkulunkulu wethu uyasichazela, asivezele. Liphindeni kathathu leli gama. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Hayi ukuthi nabe lisashaya kancane ucabanga ukuthi usuyayeka ukuqhubeka. Lithatha hayi usesho kokudina, masho kwesibili ukuphinda kwesithathu. Phela amasisho kathathu sikhumbula uNkulunkulu ziqu zintathu. Hayi singasabi ukulisho. Ake nisho kancane anginizwanga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu. Asiyeke kuMarko chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenikucelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Asikholweni bafowethu. Verse 25. Futhi nxa nimi nikhuleka thethelelani. Uma ninamagqubu nomunye ukuze noyihlo sezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Abantu bamagqubu amakholwa. Amakholwa anegqubu ngiyakutshela wena. Kuze kusho abangakholwa beshinto ebuhlungu. Bethi asingcono thina esingakholwa. Masixabene thina esiphuzayo senzane, siyayikhuluma lolu daba sidlule kulona. Amakholwa awadluli. Hayi kodwa futhi-ke ayasha ama-stats athi kugcwele amakholwa esihogweni. Amakholwa agcwele ngokungathetheleli. Verse number 26. Kepha uma nina ningathetheleli, noyihlo osezulwini akayonithethelele iziphambeko zenu. Siqhubeke nalizwi lethu layizolo elithe of Thessalonica bokuqala chapter 5 verse 22. Dedani kukho konke ukubonakala kukubi. Sisaqhuba lapho. Dedani kukho konke ukubonakala kukubi. Bese siyake le ncwadi ebhalwe uDavide, amaHubo 34. Besiku verse 13 and 14. Ngizoqala ngo-14. Deda kukho kubi, wenze okuhle, funa ukuthula ukujonge. Uyakufuna nje ukuthula. Ubani ocela uxolo kuwe banixabene? Wena noma ilomunye? Makuyilomunye khumbula ukuthi usuxolisa nje wena ugcina icala. Awuzange ukufuna ukuthula. Awuzange ukujonge.
makube wena oyaqala kumuntu nothelelana amanzi, ngoba uma ungayi wezaqala kuwe wasivuma kuqala isono, uthi uJesu ngeke uphume ungakhiphanga ifading lokugcina. Hayi, angazi noma niyangizwa yini. So ngakho-ke uwena okufanele uyeqala. Ake ngimvule uMathewu chapter 5. Wena okufanele uyeqala. Uthi-ke sobheka laphaya kuverse 23 Mathewu chapter 5. Ngakho-ke nxa uletha umnikelo wakho e-altar, ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-altar, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu, andukuba uze unikele umnikelo wakho. Shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni. Siyayizwa-ke lonto. Shesha uzwane nolwa nawe ungavumi kube omunye o-initiate ukuxolisa, akube wena. Shesha uzwane, asiqhube. Shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni. Funa olwa nawe akunikele kumahluleli, umahluleli akunikele esikhonzini, uphonswe etilongweni. Ngiqinisile ngithi kuye akawusoze waphuma khona uzokhipha ifading lokugcina. So kuyingozi ukuthi kube yilo munye oxolisa kuwena wena ungakayi, ngoba kusho ukuthi usekumangalele. Ukumangalele kuphi na? Angithi masivume izono sizivume eNkosini uJesu. So-ke uma ake ngibeke kanje, ngiqabane nawe mina ngezathu ezithize, bese kuxolisa wena qala ngingakezi mina ukuzoxolisa. Obviously uthandazile watshela iNkosi ukuthi wonile uya kuNsibanda uyoxolisa, usungimangalele. Yebo ibonile sixabani yazi, kodwa usungimangalele-ke manje ngokuthi wena usuqale watshela yona. Uza kimi nje vele ku-ideal lokho khona kusemqoka. Awuqali ngokuxolisa kumuntu ungabuyisene noNkulunkulu. Ithini indodana yolahleko? Lithi izwi leNkosi sekusile. Yathi ngiyakusuka ngiye kuBaba, ngithi Baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho. Meaning siqala ukuxolisa ezulwini sigcine kumuntu esonene naye. So-ke uthi uJesu, shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni. Iyiphi le ndlela na? Nisesekuphileni, nisesemhlabeni, ngoba singabahambi la emhlabeni. Shesha uzwane nolwa nabo. Shesha uzwane nongazwani nabo. Funa kube yibona kuqala bakumangalele, ngoba manje sexolise kuqala usekumangalele vele. Ake ngilinganise ngani? Nangu umuntu wesilisa ukuhlukumezile. Mayise kuhlukumezile, wagijima wena wahamba vuma isono. Yebo ngonanga Nkosi, kodwa ngilimalile ngihlukumeza. Ubani? Usiyamusho vele. Yebo lonto le umangala, akekho umuntu ohlukumezeka kungekho i-second noma bathi third party. So buyisana nolwa nawe, funa yena akumangalele, funa yena akuphonse kumahluleli. So jwayela-ke ukuthi mawusuvumile isono, gijima uyobuyisana nabantu owonene nabo. Hamba uye kumantombazaneni odlale ngekusasa lawo, wathi uzowashada kanti uqamba manga ufuna imizimba. Hamba uye kwabesilisa odlale ngabo, omunye wazomhlukanisa nendoda yakhe. Omunye wayengakashadi fine, kodwa ayiseningoduso usefuna ukuyishada, wafika wangena wena, wagcina bengashadanga. Mhlawumbe ushade nje emshadweni wangena kanjalo wakhipha omunye. Mhlawumbe omkhiphanga nakahle wahamba ufuna umuthi wafaka isithitho. Noma nawe baba wamthola lo mfazi wakho wafaka isithitho. So ungcwelisa umshado wakho ngoba uqalekisiwe. Ungcwelise, funa lo muntu owadlala ngaye akumangalele. Shesha uzwane nolwa nawe. Athi angeke ngiliphinde bafowethu.
verse 20 noma ngiqale ku-23 Mateyu 5. Ngakho-ke nxa uletha umnikelo wakhe altare ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe ushiye. So ngamanye amagama sivuma izono akupheli la, simele ukubuyisana nabantu esaxabana nabo, simele ukubuyisana nabantu esabonayo, simele ukubuyisana nabantu esabakhohlisayo, simele ukubuyisana nabantu esabahlebayo, simele ukubuyisana nabantu esabantshontshela. Buyisana naye ngoba ungabuyisani naye yena uzobuyisana nawe usekumangalele. Yambona umuntu oxolisa ngoba sekuxolisiwe. Uthi ngidramatize lento. Isuka insizwa ize kuwe ntombi. Dadewethu ngiyaxolisa. Ngadlala ngekusasa lakho, ngicela ungixolele. Ngathandana nawe kanti uNkulunkulu akayifuni lento. Kufanele silale singashadile. I used you. I'm very sorry. Bese uthi-ke wena ngiyakuxolela kodwa phela nami ngavuma nami yayibona lento usulokhu uthi nami kuyakhombisa kusuke ekujuleni kwenhliziyo yawo uyisoli ozothethelelwa ibani yilo oxolisa eqala. Ngaphandle nawe uNkulunkulu akusiza uzisole noma ungaxolisanga kuqala ngoba ubuka inhliziyo uzisole uzothethelelwa. Kodwa isikhathi esiningi umuntu ovuma ngoba esebona omunye lento ekenzeka ekhaya lezo khona abafiwa abaxolisayo. Ngiyaxolisa ukuthi bengithi mangilalela inkonzo ngenza u1 2 no3. Ngiyaxolisa ukuthi maguqwa bengingaguqi. Yayibona lonto ngiyaxolisa ngafaka i-emoji ngasheshe ngayikhipha ababunga ayibona ngani uNkulunkulu uyabona. Sekukhona kosethi nami ngibonile ukuthi ngiyenzile lento nami ngibuka ukuthi mangixolise. Uyabona uyaxolisa loyo. Ingakho ngigcine ngasazifaki lezi zinto ngoba baningi abaxolisile kodwa usubona ukuthi akusekho genuine, akusasuka enhlizweni. Yebo bebekhona nabaxoliseka muva ubona ukuthi kusuka enhlizweni kodwa bese ngivale ukuthi ngabe ngisakufaka manje. Balungile sebefundile abanye kwabanye. Kodwa qaphela angayiqala ayokumangalela. Angayiqala ayokumangalela. That is the main thing. Ngakho-ke nxa uletha umnikelo wakhe altare ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Kukhona umuntu ongazwani nawe, khona umuntu wadlala ngaye, khona umuntu walahla ikusasa lakhe, khona umuntu wamondlisa ingane kungesiyona yakhe, khona umuntu wamkhohlisayo wathi ukhulela ungakhulelwe, khona umuntu wamkhohlisayo ufuna ukuhlukana wathi uganiwe wanti uqamba amanga uganiwe usukufela ubonda sihlukanani kodwa ufuna nihlukane kahle. Ukhohlisile uqamba amanga kodwa wena ubhizi uletha umnikelo. Buyisana nalomuntu uqala. Shesha ubuyisane naye. Uthi kuverse 24 shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-altare. Uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu andokubuza unikele umnikelo wakho. Verse 25 shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni. Funa olwa nawe akunikele kumahluleli. Ngoba masikhathi sengizivuma isono sami ngivuma kubani enkosini uJesu umahluleli loyo. Akunikele kumahluleli. Umahluleli akunikele esikhonzini ey'ngilosini ezokuthatha zikuphonse etilongweni. Uphonswe etilongweni. Uthi uJesu-ke ngiqinisile ngithi kuwe kawusoze waphuma khona uzokhipha ifading lokugcina. Ngethemba yezwakala-ke le ndaba. Ngakho-ke londa ulimi lwakho kukubi. Usuhlukumeza abantu. Akungabikho umuntu olimala ngenxa yakho. Akungabikho umuntu omkhubayo. Londa ulimi lwakho. Nezindebe zakho kukho ukukhuluma inkohliso. Zilonde izindebe zakho. Musukhohlisa, musuthembisa ungafezi. Ngani yakhala uyithembisa uswidi awuzoyinika, uyithembisa iKFC awubuyi nayo. Deda kukho konke okubi. Wenza okuhle ufuna ukuthula ukujonga. Kufuna ukuthula makungekho. Seek peace. Kufuna ukuthula ukujonge. Deda kukho konke okubonakala kukubi abasethi siyaboqala uchapter 5. Kukho konke okubonakala kukubi deda mntaka baba. Deda suka nje kukho. Ngoba kuzokugcinisa esihogweni. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu. Siyambonga.
sizoqhubeka nohambo lwethu. Hambo lwethu soqhubeka nalo liyoze liphethe ntambama ngokugcinwa inkosi esingene ekhaya. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu abe nani, sinithanda nonke ngothi lwenu. Siyanikhulekela futhi imini nobusuku. Nisikhumbule nani, nisikhulekele kuze sihlale simunye nani nathi size siyongena ekhaya ezulwini. uJesu Kristu uyinkosi. Masiguqe sikhuleke. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Udumo lungolwakho, lukufanele. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Thatha indawo ke Nkosi nangalesi sikhathi empilweni zethu. Usukhulumile, masikulalele senze. Siyabonga, udumo lonke lungolwakho, lukufanele. Izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngokugcinwa inkosi bafowethu, inetwork mayisiphathe kahle, si live ngesonto entabeni eRichards Bay ngo 9:30 si live. Inetwork isiphathe kahle, iyasihlupha kulezi insuku sithi siqalile mase ngibona ukuthi ayingeke izwi mazigcina linje, bese ngiya kwivideo ngifake ivideo ese-uploada later. Kodwa uNkulunkulu esiphathe kahle, kuhamba kahle, sithi siyalwa asihlanganeni ngo 9:30 kusasa ngesonto endlini yonkonzo, cishe ngathi auditorium entabeni, endlini yenkonzo esentabeni. Siyanithanda nonke. Ngiyaprofeta uNkulunkulu angasiphi auditorium, baningi laba bantu. uJesu Kristu inkosi. Babunze bantu yavalelisa. I'm signing off.